Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Le video ayikho serious ngiphendula udade globuza ngendaba kaMangwabi. Darling, ngimayichazela. Omunye ngayidlula wegazi ngoba kusiyona into entsha, into endala nje. Ngichazela nanga udade ngoba mhlambe ke naye udidekile. Wesithandwa lapha ya kule interview uMpumelelo Debizwe kuyo usinikeza omunye umqondo uMpumelelo. Uthi uMpumelelo njengoba abazali bakhe sebevela ku TV kuthathe u3 years kubaba wakhe enegotiator namakhosikazi avele esekhona. Yangizwa darling. Enegotiate ukuthi benze njani bazovela ku TV. Kwasatha iminyaka emithathu ukuthi begcine sebevelile la kithi ukuze sizokhuluma indaba zabo njengoba sikhuluma lezi abayiveza ngeso lomzansi Magic ngewindi la umzansi Magic kodwa bese bevele bekhona already. Mabefika ke ku TV kunendawo ebalekile ukuthi bengabi oyebo baba bonke. Angithi phela manje sebeze kuphi kwi-stage sase South Africa abasekho eMzumbe. eMzumbe akufani behlebwa womakhelwane bedlula ngemoto noma behlebwa womakhelwane abakhombayo ukuthi hey lapha yana kulezi zindle yelo akufani nala ku TV screen because la ku TV screen sekunama views ahlukene. Uyadingeka ke lo nkosikazi ozoba independent. Angagcini futhi ngokuzimela nje kuqhame ukuthi uzimela ngenxa yani ngohlobo lomshado abakulona ukuze nezinkulumo ezizoba khona zizojika endleleni. Yabo izinkulumo zithi 5-2 zikhona azithi kwara 2 uma ngabe kuyayijikisa lezi zinkulumo ngecharacter yakhe or ngerole yakhe ngoba yena unkosikazi ozimele. Yabo kanti mhlawumbe kube bafike baba yi-uniform bafana ayi bese soke shaya amakhala kakhulu bese uzothi kanti kwenzakalani le ekhaya leli yabo uyadingeka unkosikazi ohlukile uma ngabe ke la ingena khona. Okunye angeke uma ngabe sithanda sami ade eshadile ahlukaniswe yithi ngama views ethu. Iqiniso lempilo ayiphilayo elazi yena le eMzumbe. Angithi ngiyasho sithando sami uthina lapha yana eMzumbe asakahlali ngisho i-hour endlini yalamakhosikazi. Ukuthi umzansi Magic nje ufika uthi shazi nange wabomseleke ngene endlini yaMangwabi amtshela lokho amtshelayo useyaphuma. Kufana nomzuzu esikubona la ku TV ngempilo yabo. Manje ngempela ngisho singamemeza iminyaka ewu3 sithi hayibo phekha ke manje. Uyabo thina simenyeziswa i-episode. I-episode le isihlangene nabantu abangaki nabantu abawu10 abacubungula le episode ukuthi i-right noma i-wrong kodwa kusiyo ke impilo yabo leyo. Yingakho ngizokucacisela ukuthi mawuthi uMangwabi usiganda kahambile eyapi ukhona uMangwabi lapha yana wangena futhi esetadishile ukuthi uzongena ahlale kanjani avale amagate ke ngoba usevalile. Yikho ngilobe ngintshela nje ukuthi ingane ka number 5 eya ku TV show kodwa asingasakubambi ku number asingasakubangi uyezwe number 5. Ungizwiseke kahle dade uMangwabi ukhona indlu yaphela siyahamba siyalapha kaNesi siyothathela uSine iplate. Angithi uSine naka bese bebeza usememeza la kuma interviews ethi i-role kwabanga imithi uSine naye useyincisha ithuba lokuyodla inyama lapha ya kaNesi kaMangwabi. Kuyashiya ukuthi indlu yaphela umembezi uyeza uSine ufika la kuma interviews usethi phela ngithi iyona reality lesiphilayo wangithethisela i-role kwaze kwabizwana uSine akakhulile guys ngeke ngiyamthanda impela kodwa hayi uSine naye uthi uyibona ifanele lento ukuthi siyizwe eye role kodwa yona ukuthi ngingayiphika hayi
irole lesikhaftini lesi, irole lasemsebenzini, ngoba emsebenzini kuyakhathaza ngempela ukhipha izinkwa, ngcono ukhiphe okuthofozelayo. Kodwa usitshelelani-ke? Asazi-ke. Bayamkhuza laba abambuzayo ukuthi hayi bo Sine kahle-ke. Ngoba yena kwakumele esho nje ukuthi zikhona lezi zinto ezenzakalayo kodwa siyayidlulisa. USine ufuna ukusitshela ukuthi yi-role elilodwa alithathayo. Hayibo. Yabona ukuthi le video ayikho serious, ayikho serious. Kodwa kumembeso simenyiwe. Masifika lapha kumembeso senzenjani? Sothatha iplate, i-take away. Besiphekele. Siyonika uSine ngoba angiboni ukuthi angiboni mina ukuthi uzofika kumembeso ade sekhuluma kanje. USine nje lapha ku season 8 sesiphumile kumangwabe sithando sami. USine ku season 8 uyothatha amacala yena ngoba ngale kwingane zesithembu wafike wakhuluma ngobaba wathi akasasiboni isithunzi sika baba wakhe sesithele. Wagcina sethi nje uyafa. Asufana nethoyizi. Ngathi mina ayi ngeke Sine umzali kodwa ngangihleka kanjena phela. Ngahleka njengoba ngihleka. Esethi hey we guys. Hayi, nani niyathanda ukuba serious. Yabona nje into engizokufesela wena darling wami. Ayikho serious TV show. Yingakho ningibhora masini ba serious. Asihleli ngiso 5 minutes emzumbe. Emzumbe ngitshela uzubona ukuthi asazi ngempela, asazi okuningi. Kodwa ke osekuvele ngeepisode kuzivulela indawo yokuthi sikhulume, sixoxe, si-enjoy i-TV show, siphelele lapha. I-reality hayi. Mina nje ngivele ngikubuke ngikujaje mase ulobu usuthetha uthethela ukuthi umacele utheni. Hayi nawe hayi. Ngoba umacele asazi nangempela ukuthi umacele udlula kangaki emzumbe ecabanga angene noma engangeni, bambona kangaki. Abahlala khona asazi ukuthi bayabingelelana everyday noma babingelelani, bake bezibane nje bekhelana endlini. Asazi. Uma futhi sevela ama-episode akuthanda nesithembu akaze kwenzeke umseleko eye kumakhosikazi asemzumbe ehlele endlini eyodwa. Uhleze engena kwizindlu ngokuhlukana kodwa nina nibhizi la niyalwa. Into enibanga yangiyazi mina. Hayi. Wema mina ngibona ukuthi asekwenziwe njani akwenziwe igig yethu yabo. Sixutshu 80s and 90s siyodansa besifakela umusic lo wethu lesa sidansa ngawo kudala. Sijukuje nje sijukuje. Besifakele lokho esikwaziyo oBig Nazi lezi ingoma zethu haya amapiano. Ikhona lento ezophuma sisiyojuluka lapha yandawonye ngoba hayi lezi zinto abazisho ngama-80s nama-90s aziphikeki indlela enibehavior ngayo la ku-social media. Nami nje ngiyasho ngithi hayibo kodwa bontanga sekwenze njani manje izinto enizenzayo nixabana. Hayi gayizini anicabangi lokho kuvele kwenziwe amagigi ethu noma abe mathathu akuthiwa amagigi yini. Angithi vele nasemaklabhini asiqualify. Thina ngibona ukuthi sancisheka kakhulu izinto eziningi, imithetho yaqina. Manje imithetho mayiqinile ngathi manje isikhathi sesihambile kodwa angazi kunaleya nto ukuthi khona izinto esingazenzanga. Manje lento ibambeke ngaphakathi kithi yabo. Thina imithetho beyiqinile. Manje kubhiyozwa kakhulu, kubhiyozwa isikhathi asisavumi nezingoma okubhiyozwa ngazo asihambisani nazo. Asinikwe thina ingoma zethu leza ko-90s ko-80s sibize lo Thebe bethu esibaziyo ko-Big Nazi shothi bayodlalela-ke bovele beyifake ingoma ye-Big Nazi. Kuze nje bonke laba esibaziyo abesijayivisa siyojayiva. Kube u-6 to 6. Kube u-6 to 6 futhi nokudla kuthengwe ngaphakathi singaphathi ukuze sizodla into efanayo. Kube mnandi nje singajajani kujayivwe kube nezinto ezihlukene. Ngicabanga hayi sayidinga leyo nto guys, sayidinga nani ngoba hayi niyangihlula mina la ku-social media. Yazi kulobe kushiwo kuthiwa nje 80s and 90s bodlani.
nina anifuni nithathe into encane niyenze into enkulu ubuke ukuthi hayi kodwa incane lento ukuthi sengaze nihluthuke kangaka. Asixoxeni kahle, anifuni. Manje mase kufika kulapha amakhosikazi aseMzumbe khona la nibuye ningene khona ngeBhayibheli ngithi hayibo. ngeBhayibheli omayeni nje noMacele babanga into encane sanivuka nezwi lenkosi. Bona baba hawu. Bona indaba yabo inomseleko. Njengoba naku izingane zesithembu abazofika nosibindi, indaba yabo inosibindi. Thina siyama-viewers sesibangani. Nanya nje umayeni wathi kuMacele, soldier. Athi hawu isosha. Futhi hawu isithembu Nkosi yami. Hhayi ngiyasibona ukuthi khona sinenhliziyo yakhona isithembu. And leyo nhliziyo leyo siyayixosha ngegama likaJesu. Siyayixosha. Hhayi mina ngifuni nagayize nikhulume iphutha nithi khona kuyaphila. Mawusho ukuthi kuyaphileka ithi uyaphila. Sikuze ukuthi uyaphila ungathi kuyaphileka. Mawusho ukuthi kuyaphileka kusho ukuthi wena uney'ndawo lokuthi I understand usho into ongayi-understand. Isithembu-ke leso siyasibona lapha ku-TV. Uma sebexabana futhi amakhosikazi asilunguzeni ukuthi baxabana ngani siyisho leyo nto. Hhayi lo buthi wena Nkosi yami hayi. Sobhoreka-ke manje siyashesha nokubhoreka. Indaba njalo beyingomangwabe. UMangwabe usekhona Sithandwa. Sizoya kumembeso. Into ebengiviyisho ekuqaleni ukuthi uMangwabe ufike esevele sewunkosikazi phambi kwamehlo ethu. Nezinto futhi ezimhlalise before ezazi. Nezimhlalisa manje ezazi. Ngisho sesingafika sibe u-200 nge-episode ethile. Sithi thina asiyithandanga kodwa le ndlela okukhulunywe ngayo noMangwabe. uMangwabe-ke athi kodwa-ke leya episode leya u-term 2 we-school fees sikaMawande. Sikwaze laphi-ke lokho thina sibuka i-episode. Kanti leya episode leya isiyakhokha ku-term 2, u-term 3 esikoleni. Ngoba ibhizinisi lomndeni. Mase ngimchazela ngokuthi ibhizinisi lenzeke kanjani khona sethi hayi vele uyasixova. Hhayi-ke wasazongixova-ke kodwa phela kumnandi angese siyahlangana sixoxe nge-TV show ngesikhathi benza lo msindo abawenzayo la hlangana khona nge-TV show. Sisho-ke sithi hayi cha umayeni-ke kodwa vele wahlala efonini nje. Kazi umayeni ngempela uma engakhulumi engathi ngiyazi mina sengiyafisa ukumuza ekhuluma. Umayeni ngibuka ngathi nje uyajajana kodwa ngathini angisho ukujajana lokho kubi. Ngoba niyakuthanda ukujajana lokho kubi. Uyabona ukuthi nje mhlambe engaba nayo into angayisho kodwa ethi akunasidingo. Uyabo mangekuthiwa nje umayeni akesho uvo lwakhe ngifuna ukwazi ukuthi nalama meetings aba khona wabona ebalulekile yini. Yazi bengicabanga leyo nto ngithi ngisazokwenza ama-reviews a-season 7 ukuthi ngempela ukube kwathiwa umayeni ole phambili ngaba khona lama meetings lawo lapho bafike bebizwe bezohlala etafuleni. Mase behlele etafuleni kuvele nje kube inkulumo mhlambe ya 5 minutes. Kuleyo nkulumo ya 5 minutes abasazi ukuthi bazothini. Asazi noma abasazi ukuthi bazothini noma babona ukuthi vele i-meeting yaMacele noMseleku ayibadingi. Or i-meeting ebizwa uMacele eyibiza ngoMseleku. Kodwa ayisekho into abazoyi-add. Uyabona buye kube nalokho nje. Mase kuzwakala amanye amakhosikazi ethi stay in your lane. Kanti i-meeting akusibe eyabo bonke. Yabo. Mina sengifisa ukwazi bazizwa kanjani ngama-meetings. Siyabona uMacele vele izinto uyazazi zizokwenzeka. uMacele usangelosi. Iy'ngelosi lezi ezibuka inhliziyo zethu ukuthi sicabangani eMzumbe. Ngoba uMacele i-meeting iphele siphakhe. Ufika nje eMzumbe ayirelaxele ayibukele. Mase-ke eMzumbe-ke sethi umayeni ezinye izinto nje
aqaleke lapho-ke aphakame. Siyabona ukuthi uMayeni useyijika yonke lento. Ileyo nto-ke xhathi uMayeni namakhosikazi. Ngoba uMayeni eyedwa, niyamuzwa upastor lo ade babaza lapha enkantolo ethi mina ngiyi-1 ngabasilayisa uMayeni-ke lo engashongo lutho, ecofa ifoni ngoba phela uMayeni uzoshinto. Vele sizwe nathi ukuthi hayibo, yindaba pho ubaba uMsile kwasi ngathi uvumelana noMayeni. Yindaba pho kube ngathi uMacele akasathandi-ke uma kunjalo. UMsile sethi sizoyicabanga lento vele sekungathi kunoshintsho. Kanti uMacele ubesesayinile phansi ukuthi akwenziwe nje. Ngaze ngakhumbula ukwenza ama-reviews we-guys. Kodwa isikhathi siyabaleka. Ngivele ngithi ngiyabuka isikhathi sesihambile. Iphelela lapho-ke indaba kaMangabe. uMangabe siyaya nawe dade, siyothatha ama-takeaway laphaya, siyonika uSne mase siyamtshela indaba yokuthi abazali bakho Sne bonke baphathe njengabazali bakho. Noma umzali engathini kube khona igama engalithandi, kodwa mhloniphe kwiposition yokuba umzali. Ngoba uSne yena usefike ngokuthi hawu phela sicishe silingane. Uyabo, siyambona into awayenza kuleya interview sithi hayibo Sne, usenalokho uthi hayi mina nje yazi lento yaSne noMangabe noMakhomane ingicabangisa into engihlezi ngiyibuza ukuthi ngempela uma ingane isithe ukukhula kwenziwa njani usuzofika ube u-step mother ngoba izovela ikudelele leyo ngane. Enye-ke i-topic yangolunye usuku, into nje engiyaye ngiyibuke nami ukuthi kunzima-ke usuthola untanga yakho laphaya, uvele ingane ikujikele ithi hayibo kahle isiyakuphoqa, sekuwuwe osaba ingane engabe kufanele yona isaba wena ube uwumzali. Cha, ngiyakhuluma khona nami iy'ngane nami ngiyayijaja guys, nami ngiyayijaja kakhulu. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi, bye.